Sanibonani, abangilandela kakhulu bayazi ukuthi ngonyaka odlule ngathatha isinqumo sokuthi ayikho into ophinde ishiwe ku social media mhlawumbe ethinta mina engophinde ngiyiphawule. Kodwa ke namhlanje ngithola ngibuye lapho. Namhlanje sokhuluma ngendaba yami yokupromoter uMatric Scholars kaNdoni. Right? Okay. Bengizothula kulento le. Kodwa manje ngenxa ukuthi sengiyibrand and kunabantu manje sebefuna ukusebenzisa indlela abangangifuni ngayo kulento le. Okay, number 1, when it comes to verifying something before you advertise. Lokho sengisebenze noNdoni over 3 years. Ngasebenza naye over 3 years. Abantu asebenesikhashana bengifollower bayazi every time aqala unyaka bengihlezi ngenza ama video ukuthi hambani niyo register ekoleni niyolungisa uMatric. Bengaze kube khona inkinga behlala sisebenza nje kuba right nani futhi mhlawumbe nize ngibuye nakumina hawu mamovu wangisiza yazi lesasikole nga-upgrade kahle uMatric wami sengisevarsity nani kube right yonke into ngoba ngisho ukuthi bese kuphele iminyaka ewu3 kwenzeka the same thing. Even abaningi bebuye bezosho ukuthi mamovu le ndawo okhuluma ngayo wenza ivideo ngayo ye-Matric upgrade ngahamba ngasizakala kumanje ngisevarsity or ngi-applyile somewhere nani kube right sure. So umuntu uma ecela usizo lento vele benijwayele ukusebenza ngayo ilapho ke ngahlambe ngenza iphutha khona ukuthi ngingasiboni isidingo ngenxa ukuthi yayingakazi ibe khona inkinga kwase kuphela iminyaka eminingi yabo. Iningi kakhulu ke i-narrative wrong esiphushwa abantu kulento le, but njengoba ngishilo ukuthi sekumthetho sikuwona ukuthi uthatha indawo asakwazi ukukhuluma ngezinto eziningi kakhulu. Konke ke sekushiyelwe emaphoyiseni ukuthi onephutha athathe accountability yabo. Bese ngibuya nje ngize endabeni yami yemoto. Kulento yemoto ke I'm not really angry but ngimangele nje ukuthi kushuthi kunabantu ebebekade befuna something abazobhodla ngayo ngoba ayikho phela into enje. Sikhona abantu ababonile ukuthi makuthiwa congratulations mina mangiphuma eceleni ngizoba mubi, so ake ngilinde into kanje. Okay, number 1 nje into yami yemoto ayihlangene. Into nje yami yemoto Nkosi yami ayihlangene. Mina eDUT ngangisiza umngani wami njoba nawo umngani wakho mengasevula ibhizinisi elithile ungamsiza. And I believe ukuthi abantu abaningi abaphila nabantu uma usiza umuntu ophila nayo usungabheke inzuzo njoba nami nje ngi-advertisela uNdoni ayikho inzuzo engayithola. Leyo ukuthi sengu-deputy principal niyangimangaza ke manje. Le nkulumo le ngifuna ukuthi ngikuveze madoda ukuthi eyami nje ngingedwa incazelo nje yami yamambovu. Ngifuna ukuthi ngikuveze kucaca ukuthi hayi ukuthi ngapromoter into ngale mhlambe kokwazi information ngase ngisebenze nabo isikhathi eside kakhulu. And also bengi-aware ukuthi besebenza nesikole esihlukile engasasebenzi nesikole ekade sebenza naso ngonyaka odlule. Kodwa knowing her ngiyazi ukuthi ebeyazi into ayenzayo. And I believe ukuthi imost yethu iyamazi uNdoni ukuthi umuntu onjani. Ngiyazi ukuthi umuntu isimo masesika nje uyevele ngendlela errong emphakathini. Kodwa ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayamazi uNdoni ukuthi umuntu ongeke azayenza into kanjalo. Ukunicoshela nje okuncane khona umuntu naye bade besebenza naye oskemile obaleke nezizumbulu. So kwagcina sokuthi izingane khona eregistekayo khona engaregistekanga, kodwa hayi ukuthi uNdoni ubaleke nemali ngoba I don't believe ukuthi khona umuntu obengasi mezazi ukuthi uzobaleka afundisa izingane unyaka wonke ekhokhela ama premises akhokhela othisha ebezazi ukuthi ekugcineni inhloso yakho ukubaleka ngoba phela uyabona leyo mali lena phela iyancipha nje imali ngoba phela umuntu mesifuna ukubaleka uzobaleka nezizumbulo esiphelele. Angazi noma mhlawumbe niyangizwa yini madoda, but ngifuna ukuveza lokho nje ukuthi leyo ukuthi mamovu promote into angayazi cha akulona iphutha bese ngisebenze naye isikhathi eside kakhulu. Also imoto yami nje ayihlangene bakwethu ayihlangene umuntu onyanya mina akanginyanye kahle anginyanye nje uDad angasebenzisi indaba yale trend.